Hello? Hello babe, how are you? Ngicela ngifakele imali bandla. Ngihambise ingane eklinikhi. No babe, ngisabuza impilo, how? Hawu ngiyacela, come on. Asenzele ingane phela. No babe, always ingane, come on, no. Ngiyacela baba. Ngicela ungibhedele ngemali yango-R2,000 ngoba ngifuna ukucosha cosha iy'mpahla zabo lana zokugqoka sekuyabheda basenazo kahle ngoku. No babe, ngeke. Wema abantu abami, kunini ngikhipha imali, sengathi udlala ngami, kodwa umehluka ngubone. Wemama abantu abami, kunini ngikhipha imali, sengathi udlala ngami, kodwa umehluka ngubone. Wema abantu abami, kunini ngikhipha imali, sengathi udlala ngami, kodwa umehluka ngubone. Wemama abantu abami, kunini ngikhipha imali, sengathi udlala ngami, kodwa umehluka ngubone. Hayi wena udlala ngami, umehluka nguboni. Ngikhipha imali every month kodwa umntwana akagqoki kayingeke. On the other side wena uyaglow, uhamba ama-club utwekela abafethu engabazi.